Laba abafunda eMandela eDondoni 2012 bazokutshela ngetrip eyenza ukuthi SGB no principal bavale ama sport trips for 2 years, 2013 2014, kwangabe ne trip eMandela. Ha, i-trip leyo, it was a trip to Bushbuckridge. Ya-announcewa ngoMay ukuthi sicale kubhadala, but kwahanjwa first Saturday ya August. Kuyiwa kwesinye isikolo lapho bekuya khona one of the teachers bese ase esikolweni eMandela. Siyikhombe eBush, ibizwe list, siyangena kuGostina, isikolo sichashe iGostina yeBasco Property Limited. Singene, sigcwale. Ukhona umfana kaMtshalo wathatha ama-chance, wafake i-receipt yokuthi ubhadalele i-trip, bangambiza elistini, wathi uyagoloza, bathi khathi uyobhadala bekunabani e-staff room. But hayi, asiyeke leyo. Iphuma iGostina boma 5:30, siyikhomba eBushbuckridge. Wonke umuntu owagibela kule Gostina akuceda kubizwa igama lakhe bekane backpack, sigaca ikhwama, sigaca ikhwama. Wonke umuntu ongenayo, even namantombazana agaca ikhwama. Uzoyitshela ukuthi yini ikhaftini? Akusi zokudla, Smirnoff, Jack Daniels, iGordans, iSmirnoff, wonke lama hot stuff bewagcwele la ebantwaneni besikolo kulama backpack. Immediately makungena kuyaqala kuyaphuzwa, kuyaqala kuyaphuzwa kancane, phuzelwe igubhini zama-Coca-Cola. Botishera babo sithi masifika eNaspoti, Mr M, may his soul rest in peace, lethiza lela belisikhathalele even for that year, for that trip, ukuthi iphuma wasilwela. Afika athi hayi, abafuna ukuchama umise Steers e-petrol station ane Steers, uthi abafuna ukuchama, abafuna kuyilula, abafuna ukuthenga ukudla baphuma. Uzubona ukuthi manje already it's 10 o'clock, siseNaspoti, but some of the people la ebhasini sebadakiwe. Bathuka Mr M, ya sibantwana thina, ungamisa ibhasi eSteers, asifuni ukudla thina, sifuna utshwala. Hey ndoda, sebambiza ngamagama. Hey, sekuyakhuzwa abanye, hey ningamthuki, hey. Hayi, phele leyo, sichubeke netrip. Sifike eBushbuckridge, sifika ngabo 12. Isikolo vele sebasilindile, abantwana balesikolo bangaphandle, botishera bakhona. Hayi hayi, siyawelikhwama, bachashe ne sound system, kumnandi yabo. Uyabona ukuthi vele bebasilindile, uthi hayi no, gcokani masinyane, songena egroundini sidlala. Mantombazana azodlala inetball, akhinde vele first division yakhona, bakhinde baqala igame. Thina ma-out sinyamalale, ikimu ngeyikimu ziyaphuma brr. Sigcwala lesikomu saseBushbuck, sifuna itavern. Abanye bayithole, sebafonela abanye futhi, esigcwala kule tavern, thengwa amakasi, buya namakasi ke egroundini kuzodlala. Sifika lapha kusetwa ischeme, Mr Emma set ischeme. Ngimuzwe ukuthi akaset ischeme, ukuthi inhliziyo yakhe seyiphatha. Athi sesimane siyadlala nje la ngoba sizawuthini. Bafana nangiphoca. Bukani amantombazane emisele njalo. Ah, amantombazane phela igame yamantombazane ye first division kungene second division. Khathi thina igame yokuqala yama out isoccer iqala ngo2 ntambama. Iqala ngo2. Kudakwe 11 yama player ongathi ungcono ugoalkeeper. Ngikutshela ukuthi bengidlala number 5. Bengilikema ibhola lila phambi kwami lila. Ngilimissed. Yabona trip leyo. Yashaywa iMandela eBush kulesikolo kusoccer, sashaywa 14-0. Bra, ngikutshela ukuthi naleyo game azange iphele le 1 nje yama out. Bekumele kudlale ama team ayi2, first division ne second division. Nale 1 yokuqala igame azange iphele. Kwathi akushaywa igoli lesi14 after first half, kwaliswa urefu, kwafuna kushaya urefu, urefu sothola imbama, uyagijinyiswa. Isikhathi lapho simoshekile, solo kuyaliwa, siphika amagoli. Ngisitshela ukuthi ngendlela Mr M beka disappointed ngakhona, kwathiwe amemezele iscore Monday sesibuyile. Wavele wabiza iscore se-netball se-first division ne-second division, "You are dismissed to your classes." Bagoloza lebe bangayanga etribune, angisho bafuna kwazi ukuthi kwenzakaleni etribune. Kwathiwa, "Hayi, hayi, bafana ke, bafana ke."